sakwaSoshangane uqhala qhama fanta mesibokhokho madoda nofani kaBulawayo. Ucophocopho phuza kwezide iziba kunini abasetete kunini abasenyimbane kunini amadoda amadala kuney'ndlondlo. Siyakhulekela-ke bokhokho siyakhulekela bomkhulu. Siphahla indlela, siphahla ukuhamba, siphahla ukuya phambili. Siphahla inhlanhla, siphahla ukuvikeleka lapho esisuke sihamba khona kube ukuthi zonke izinto ziyovikela lo mndeni esiya kuwo. Sicela inhlanhla-ke madoda abantu abaphile abasetshenzwa la ekhaya abantu abaphile abazofika beze la kulo mndeni wakwaNgobese bezosetshenzwa. Njengoba sikhanyisela izibani sivikela abantu abasebenza la ekhaya ekutheni ababantu abalwa nabo nezitha ezibalandelayo. Siyakhuleka, sikhuleka kunina amadoda amadala, sikhuleka kunina bokhokho, sikhuluma kwinyamazane enkulu. Sikhuleka kuwena Phondo, Mpondo Mpondo siyakhuluma nawe ndoda, sikhulumela ukuthi nibavikele gogo. Sikhuluma nawe mkhulu. Kuze emnyama uyazona ithole. Sikhuluma nawe sikhwembeza, sikhuluma nawe gogo, sikhangane. Siyakhuleka madoda, sikhulekela inhlanhla. Bayophila abantu emhlabeni. Bahamba bayangaze bahluleka bezama izinto abazenzakho abantu abafuna ukuzenza ezimbi. Imsamo lo esikhuluma kuwo okucela abantu inhlanhla wokuphilisa abantu ukuvumela abantu ukuthi baphile ukuthi abantu baye phambili ukuthi bavikeleke ukuthi abantu into zonke zabo zenzeke noma kuphi lapho abangaya khona uma usufikile la ufika emnyangweni ukuvikela ukuthi izitha ziqhele ukuthi ube nenhlanhla ukuthi lokho zenzeke. Siyakhuleka madoda siyabonga manje. Cela indlela. KoJohannesburg, koCape Town, koMpumalanga, koNingizimu, Durban, yonke indawo. Tuba KwaZulu Natal, KwaNgwane. Khuluma nawe gweje gweje msila kaSathane, khuluma wendoda enkulu.